ngesikhathi ngiyithula ngenze engikwenzayo ngizokwenzela ukuthi nikwazi lokho okwenzakalayo. Okay, igama lami I'm Her Royal Highness Princess Londiwe from the Stakeholders Office of the Zulu Kingdom, working with stakeholders from KwaZulu-Natal, working with stakeholders from national, like njengoba nikhona la eMpumalanga, working with stakeholders from the African Renaissance, African Diaspora and UN. Okay? In this letilela, it's the case. In this letilela, it's the case that involves ugogo sehambe 4 years la, ingane ingakwazi ukuthola i-birth certificate. Usewahambe wonke ama-processes owala eSouth Africa, but kunama allegations ukuthi kunabangasiba bala eSouth Africa from the very same Home Affairs abasizwayo because bakhipha imali bona la. And the foreigners iwona thola lezi zinto esikhuluma ngazo sibuya kuphathi ke laphezulu. Usehambe for sonke lesi sikhathi esidluleni sibona la uthi uyoconsulta their biggest issue edlule yonke into ukuthi we are recording. Ukhohliwe ukuthi fanele aqala size 4 years uhamba uhlala i-interview ayinayo yonke into kufuneka ama-blood test kufuneka yonke into and what not. 4 years later still akwazi ukureport ukuthi ingane kufanele ngabe ingene esikoleni ayithola i-birth certificate. Why? Every day sibamba ama-foreigners anama-ID abanama-permit okuhlala here in South Africa. Okay? So ngenzela ukuthi nazi because this case izoba all over. Sesiyaphuma ke siyahamba khona sibashiye nako. Sebasilandela ngemedia yabo mase sesizwene. Okay? Uma ninenkinga bonke kade sibeservicewa namhlanje nizokwazi ukuthi nisithole istory senu ngoba khona sizokulandela from idata yanamhlanje kokwenzakalayo. Sengiphumile but besithi asinazise lokho. Senzela ukuthi kubonakala ukuthi sise Home Affairs siphume officeini. But there's a case that we are doing. If you have an issue, uzoyithola i-case ethinta thina lapho, then you can give us i-evidence yakho so that sizoyihlanganisa ngoba lo Home Affairs. Uma kukuthi inkinga ikhona and ngaphandle kwale evidence esinayo, we'll have to deal with them. The government officials, they account from the department, ba-account kwi-ministry umsebenzi wabo. Okay? Ngicabanga ukuthi bazonisiza kahle nisale kahle. Yokuthi ngamtholele Themba ngayiletha. Then nathi I must do akwenziwe verification. That was the second one. Verification, I even offered me ukuthi since I'm from Durban, I can go to Wentworth ngiyokwenza verification. Nathi no, we are not supposed to go wena umsebenzi Home Affairs. Then nizofona nithumele Home Affairs nina niyokwenza verification. Ne? That took 2 years. Then I was called for the third second meeting. That's why I'm applying again an certificate. Yami nokelwam because now I've got the proof from Themba. Ne? I apply la yabuya. So long ngiyabuza ngithi mase ngenze le step yini enye ezofunakala. Nje hayi ayisekho ma enye ezodingakala. Mangifika kwi-committee enye into yashintsha istory. I-verification yathatha 2 years. Lo 2 years ngilindile mangi-appeara futhi kwi-board yenu. Angisangithathe even 5 minutes. Kathiwa wayengabhaleli ukhumbula ekhaya.
ufuna umntwana. Understand? Instead, balele khumbele ekhaya ma. Na kathiwa akahamba wenza i-blood test. Yazi mangihleli le tafula ngathi no. Yazi buhlungu lento engikuyona. Engenza yona. Angisakwazi ukuqhubeka necase. The verification process engimelile 2 good years. Ebengizokwazi ukuyenza mina within a month. Ngisho ukuthi I'm from KwaZulu-Natal. I can do it not no. Your home affairs ngizoyenza nini. But you did not do it. Then mang appear futhi my husband was even called. Wayefika la kathi ubizo ubani. Akekho wazisa ubizo ubani waphinda emumva. Waphela 4 years. Manje ngiphelelwa amandla ngisakwazi ukuqhubeka. Ngicela ukuthi ngenze njani ngithi maybe umunye umlomo omunye uzokwazi ukuqhubeka angikhulumele. Angisakhona ukuqhubeka nale case. Ngifuna just ningincede ngesitifiketi. Angisakwazi mama okudlula manje i-blood testing ngeke ngisakwazi ukuyenza. Konke lokho engenzise kona ngikwenzile. Ama reports ama social worker where ngihanda of umntwana ninayo. Ne social worker yase White River ninayo i-report ne Human Rights Office ninayo i-report yaziyavalwa ne file i-proof yokuthi I'm the mother yomntwana ninayo ukupho kunye. Akukho kunye. I'm a South African. Nangivulisa ukuthi ngikhombisa umjovo nganikhomba ikuphi okunye. And ngimtholele la eMpumalanga. La eMpumalanga, la eThemba. Akukho same province ngimtholele la lo mntwana. Angisanamlomo nganibuza ngathi niyabazi ubuhlungu engikubona ukuba nomntwana okuma drugs nami ngiyamfuna umntanami ukuthi ngibe naye. Phela impendulo yoyi-1 wenu wathi bhalela ukhumbule ekhaya. Ngizombhalela ukhumbule ekhaya but ngifuna umzukulu wami ukuthi aye esikoleni abe nephepha. Ngizombhalela ukhumbule ekhaya. Kulungile. But nganitshela ngathi ibuhlungu lento engenza yona. How many years ngilindile and every time appear kwi-board meeting yenu hardly even 20 minutes, 10 minutes is enough. Ibuhlungu lento engenza yona. South African. Okay, Colonel, also Colonel la ugogo wengane. Mambongi. Sisiphindile umanager kokunye abe kade enakho uthi usekhulume no legal department wakhe uadvise ukuthi akutholakala consent so that ezokhuluma no client kuphela. But njengoba usichaza istory ukuthi they advised ukuthi kushuthi wena thola ukhumbule ekhaya. Hence why you ended up bringing us here ngoba la usazela khona. Yazi ngithi ukhela wena manje ngoba ekubona ucebe impesi wakhe. Yeah, so angazi noma kukhona ofuna ukusho further than this or khona ofuna ukuzwa kushiwo uyena kulokho, then we take it from there because enye into unfortunately isikhathi siyashaya. Fanele ngaba sekho kwala sisaya eGoma Deport njengoba sila. Bekufanele ngabe sifike khona ukuthi wade sebesifonela sesihlale enough. But ngicabanga ukuthi usumzwile. Yabona this whole thing njengoba duthi uyofuna file, my understanding was you are just going to browse through the file umtshele this is the report from your file. Advise you'll have to do 1 2 3. That's it, because this is not about indaba yama camera. It's about umsebenzi kufanele ngabe wenzakele. It's about accounting for umsebenzi kufanele ngabe wenzakele. Uma engenzakalanga konakelephi. That's it. Uyabona? And isiqale kahle ngathi siya understand that even isikhathi osihambayo siya asikho fekithi. Mawubheka isikhathi esifike ngaso sihleli la patiently so because asiqhamazeli nginenkantolo ngo9. Yazi inkantolo ingena ngo9 ebusuku. Ngilindo ujaji le Middleburg ngo9 ebusuku. So I've got to be in a space ngizobe sengiqede yonke into ngo6, then consult with my counsel because that court is very important kwi-country. 9 ebusuku. So ngihleli la ema office ifana ngibe sober enough. You have kept us enough
I think it's a process nje ebekufanele ngabe siyayithola into ekhona uma ukuthi ayikho konakelephi. If you need time ukuthi nisale investigator, but at least from the process that she deserves to have information yayo akabe nayo ngakuyena. Uma kusele ngakuyena akahamba ayolungisa khona, makusele ngakunina nisale nilungisa khona. Uma ngaleso sikhathi nobe decide ukubuya ngemedia yenu leyo, that's fine, you can do that, it's your right. But angabi imedia ime na legal department ume elungelweni lakhe, elungelweni lengane. We understand, because it's about umsebenzi wakho at the end of the day. Ovukelayo wena ikhona ukukhokhelelwayo lokho. Case lesikhuluma ngayo ingena ku case yakho nabanye ocolleague bakho, so ikhona sikuzele thina lokho, akukho kunye okudlula lokho. So ayingabi ngemedia this whole thing, because ekugcineni khona sengasasizakele and izokwenza ukuthi kube i-case esi-complicated. Nakho ubuntu lo besibenzayo, uya understand, akusiyona into nje kufanele ngabe siyayenza kwakhona, uyabona. So it's a courtesy yangempela, senzela ukuthi uma sekufika la kufanele si-escalate matter besiba yenye into, we are reasonable. Omunye umuntu uyayibona seyithuthana njengazi nokuthi biqalephi ihubha nezizofaka nezinkandelo, kube khona abantu abaxoshwayo in the process. Umuntu oyibambe ekugcineni ongazi ukuthi sike sahlala kanje nawe sakhuluma, kuya kube a different story. Uma sekuboshwa abantu omunye umuntu uyayibona ukuthi baze ba unreasonable abantu, kanti akazi ukuthi siqale kahle, you understand. So it's not about that. Sila just for understanding, at the end of the day lengane fanele ingenile esikoleni. At the end of the day fanele yona njengengane ibe ne-birth certificate nayo yonke into. Ngiyayibona icase kamama okwakhe kunane ama-issues nje ndodakazi yakhe yona, of which akusiyi fault yakhe, or even kwandodakazi yakhe, because we don't even know how did she get to isimo akusona, ngoba akusiyo yodwa ingane njengoba uzwile itori enama-issues nge-problem kamama. At least sinomama ofana naye, siney'ngane ey'gcwele emgwaqeni ezibe nama-issues ezashiwa abazali not by choice noma kunjani, but namhlanje ziyama-drug dealers, they are being raped, abused ngayo yonke indlela. Ezinye they are human trafficked, ezinye ziphume ey'meni ey'nzima. So if kusasenomzalo kanje thina siyamdinga lo gogo, ubalulekile, especially KwaZulu Natal, ubalulekile ugogo njengalo, ngoba the experience nje adlule kuyona fanele ngabe kade ediniwe give up yeka kwalento yalonke, because ayizalwanga uyena at the end of the day. But ke inseka zokuthi uzala indodakazi yakhe, of which you have verified some of the things, the processes you have done, sifisa ukwazi kumiphi what went wrong where, so that ekugcineni sizoba ne-solution. Okay. She gave her consent for the camera and everything. Mina, I'm not giving my answers to the camera. Sandra, mhlambe i-Poppy Act legal department wakhe aqedelanga ngawo ukuthi i-Poppy Act ihambe ifikephi. When I'm done with this one, uyomtshela ukuthi akaphinde revisit the Poppy Act ukuze uzomlekelela yena-ke, because uzofaka wena ehlathini kanti yena akaqedile uku-understand i-Poppy Act. Okay, so kufanele u-understand-ke manje, because uma ungaphenduli wena oyincishe right yalokho, uya understand, ku-right impela because you consulted, but isize la ngomsebenzi kamama and sakwazisa ukuthi we are recording, sakuchazela ne-purpose yokurecord. So ukuthi udecide ukuthi uphume kulokho as if you are hiding something, when you are just a public servant, uvukela uzowenza umsebenzi wakho, uphume ekugcineni uholele khona ukuthi uwenze lo msebenzi wakho, of which njengamanje you are denying her i-right yakhe. If your choice njengamanje ithi mina ngiphume ngihambe ngela ngiyakhona, then it's your baby and your colleagues to nurse, of which isikhathi sengispendile la, ngiyasukuma njengamanje ngiyaphuma gogo, ngiyaphuma ngiyahamba, uyena ozokuthola uyakwazi usebenza la ngaphesheya komgwaqo esibhedlela, because all this time for the past 4 years uyazi kufanele ngabe kwenzakalani yena no colleague bakhe nabanye bama-envelopes, some of the things that your abanye have witnessed, uHome Affairs ukwazelwa abantu bangaphandle. And I'll pass by lapha downstairs to check how many foreigners are here, for what purpose, have they assisted them, bonake. I'll pass by there. So sekusele nabo kunye khona, then sengozwa ngabo sebephendula nge-media coverage from there. But la ekugcineni it's your right, it's ingane's right, and I'll make sure that I do the follow-up on the case, and I'm escalating the matter going forward. I've done my part, ngenza ubuntu, because ekugcineni bengifuna ukuthi uqale ngokusizakala. Indaba ye-media is not important. We are not here as media, see media team. Senza umsebenzi wethu. It's not media. So if she decides to behave the way she does,
it's her baby. Uyena useyophendula kufanele aphendule khona. Good luck mawuzobe usasebenza next year. Nisale kahle. Thank you. Usale kahle ma. Okay. Stakeholders national policy ngoba African Renaissance or African diaspora and UN. So we're doing a case assessment after military umphathi wesibhedlela kune case engaye, but wayese kuba ukuthi uyasazi from somewhere, and kune case kaMzukulu akade ezela la ekhaya a number of times engasizakala. It's been 4 years already, but ke nale nkulumo ngathi khona babuye babe nemvilophi ezibrawo ukwenza ukuthi mhlawumbe the South Africans kutholakala bawatholile ama-documents are-relevant, but atholiwe abangaphandle shuthi kunemvilophi ezibrawo. But those are allegations, but okubalulekile kuqala ukuthi uyasizakala. I-challenge yokungasizakali kwakhe iqale kubi ngoba sometimes the protocols agcine bayi-challenge, but we wanted to hear your side. Nje i-process under normal circumstances, if we relay the story, then we can then specifically ma-details athinta yena ngoba eke wafika la ekhaya noma komunye home affairs noma kephi. So we'll check the process and the procedure, we understand. So you are not accused of anything yet. Our common allegations are police specific. Okay, no, that's fine. Yeah, that's fine. And it's must edit it. Yes, madam, how are you? What's your thoughts? I'm good. Is PM in? Oh, she's calling me. Thank you. Yeah, PM. Good. Yes, ma'am. Me na Princess Londiwe from Princess Londiwe. Her Royal Highness Princess Londiwe from the Zulu Kingdom. From the Zulu Kingdom. Yes. But see, they came for inquiry of the application Lemnayo, and I'm being recorded. So I was reporting to you. They said they came and the application this night officing of a grandmother. Yes. The application for a granddaughter that the grandmother submitted to the office. Yes. No, I'm just letting you know, I'm being recorded, so I don't know whether it's live or what. So that should use. Yes. Yes. On video. It's them, it's a team, Jabakon, I don't know whether they are 5 or 6, but Bana the grandmother, then it's Princess Londiwe and her team. No, it's team Lahamanai. Yes. Yes, they're in the office. No, I have all the facts for the application. Yes. Okay.
right. Okunye-ke sekuokunye. Uyayinde le ndlela. Ngisakhala amaqhamusi onke le ndlela. Yeah. Ngiyacabanga ulanda 5. Patiently waiting. Nenantshi yontshile njengoba simntshontshile nje izophela. Izophela. Kodwa-ke indaba ukuthi sizokubopha thina kuthiwa untshontsha amafayile esibhedlela wena uzokhomba abanye abantshontsha amafayile engabenzeni bona. Umacebaceba shuthi naye lo uzozidlulisa uzozicebela manje. Amacebaceba. Manje lento yarekhodi. Ubufuna ukuthini? I-right impela record asifihli lutho phela thina. Ekhuluma. Ngaze ngayijabulela leya nto. Uyayijabulela kanti futhi? Lenza lapha. La oboshwa khona wena. Yo. Hawu. Isiboshwa sijabulayo kusho ukuthi ufana nami abathi bengibopha ngithi ngiyajabula. Yena lo mphathi osho ukuthi balekayo naye izwena bekavuma. Ngibhale back and write it, please. Ngicela yena lo fonelwa noma lo ngifonelile. Usukhuluma ngakho mina ngizokhuluma la homa vezi. Bale. Into esebenzayo it's evidence. Yabona mawusukwenza umsebenzi emsebenzini in as much as kungavumelekile to keep izinto zomsebenzi ekhaya, but you must have a backup somehow. Izinto mawukade uzenza, scan them, keep the copies hard drive yakho, at least yakho outside umsebenzi, because such things ziyakulekelela uma ngabe sekunezimo enjengalezo. Ngafunda. Yeah. And it's like the whole director azokwenza umsebenzi wesister because of overtime. Overtime ubuvela uhola inotshi yakhe kuphi lapho? Ulevel bani? Uklinik. Ayifanele ucela umphathi weklinik ukuthi ngiyacela ukuthi ungifake sample sheet. So ngoba lo mphathi weklinik ayilutho ucela lo electronic ungifake. Sobona ngeorder. Phela vele ngamasosha kusetshenzwa ngeorder wena ukolozelana ngithi uyicomply and complain later. Uyilobalekile osayinile ngithi uyisana nje kanjani? Ngopilota akekho njengamanje. Lo kufanele ngabe sireporta kuyena ukuthi sesikhona sen-report. Manje ngihlekisa ukuthi wena uboshwa kodwa wasokukhuluma phambili ngathi icase yakho le. Mina ngifuna ukwazi ukuthi uphuma kanjani nawe ukuthi utshotha amafayile esibhedlela. Ufike ngomfana wathi usebenza khona. Beka reporta yonke into ubeke isebenza iqhubeka. Yabo manje ngishaka photo finish la. Bala. Bayisa abantu mnyama, bayisa ba-undermine. Wasibonile. Okay, asho ukuthini-ke lama ama-Herplex lento lezi ngithi Herplex bese ngithi kennel lo. Okay, le mali yodwa Major lo. mali zi-tube kennel. So angazi ngo-kennel nasephoyiseni. After this, general. You're almost there. Yeah. Usuzophuma ngomnyango phela nayifayela But lahlekela i-age yakhahlele manje. age yangikahle. Ungakabi general. Bamvimba ngekhosi ngamakhosi. So uqala ufunda i-nursing usungaphakathi ama-social. Ubuvela uyinesi bakuthathe ube yisosha. Okay. Noma uze nesitifiketi sakho whatever. But uqala utrain njengesosha khona. Train ukule Like uye-university ufundele leyo nto yakho, psychology whatever. Then apply defense force. Then bakutrain as a soldier.
unyaka wonke. Udubule nje udubula nje Yes, basi. you have to understand la bantu osusebenza ngabo kuqala before And the trauma around you. yes before ufake uniform. Zonke sadlula khona. Wadlula impilo. Okay. Njengamanje nje ngoba bebhizi kukhishwa ama-post ngiyakhumbula last year khona kade iphumile nama-post aphumele uthatha from what age manje? La bantwana bathatha 22 gcina 22 then ma-professionals 32 32 now. 35 35. Wonke umuntu yazi wonke umuntu uma ekhula ufuna ukuba yisosha, ukuba yisosha. Umfana wami ngangimfisela for i-discipline. Yabona eqaleni i-teen stage khona ngangimfisela kodwa emva kwalokho uthe wathola ama-opportunity ayibe ngimgejise. Ayoba yisosha. Usakuthanda namanje but the benefits la ifaza ukwawona. Ubuye nawo. Thank you. Bese ukhenya No, you're right. kodwa yimini sivakashisako. Ama-benefits. Yeah, ama-benefits amanososha yo uya-understanda nje Iy'ngane ifuna mahhala. yes medical yabo njengoba esemediclinic nje ama-benefits medical awushoti ngalutho uyefana nomuntu one-medical aid ayibhadala ngosuku 12,000 or 8,000 kithi la understand ukuthi I don't know abanye ke bayabadeprive but mina vele angifuni amasosha angifuni. The staff esingana nje sibhekele. La 98 La responsibility engako. yo Njengoba ugijiswa amafayili amathathu. utshela ukuthi awuyange emedunsa udokotela Odokotela baphethe. Seba bamasosha then amasosha vele we are all in uniform. And uyisebenzele le position. Yo, how many years? Ngisho kuya-challenge umsebenzi okubona. Kakhulu. Kodwa usuzophuma. Since 2 years ago. Sometimes it's fresh kanje. 58. Beyisamangaza ukuthi wabala umzukulu omdala omngakanani kanti umngana ndodakazi kanti. Una how many years manje? Openze ma 28. Or 30. So namanje awamazi ukuthi ukephi. Khona umfonile lethu sePitoli. Uchaza umakhe Durban. She's on the streets noma uhamba nabantu uhlala anemali. Yo. Engaba abasamdayisisi noma. Ngiyacabanga. Ngiyabona ku TV ilaba ilanhlobo yalabantu abahamba njengamadokotela esimahlala. Abantu abaningi imali. Sebenze. Emuhle ndodakazi wakho. Muhle. Uyaphilisa manje. Yazi abantu bebethi umuntu ozokuthola usithole emntwaneni. Abangithola loya. Ngeke ngisho ukuthi maybe uyiloyo ngama-drugs but futhi uzophuphisa umntwana wakhe ngithole la. Kodwa into enhle nje ukuthi uqoqa abazukulu bakho khona lokho. Lo mdala uba lesikhathi akhale. Makuvaliwe athi nje yomfuna wakhe. Ngithi uzoqala kuphi umfundi. Khona hlela kwawena ngoba umazi ukuthi wafika kanjani kwalakhona. Yo. Ngafona ngalo ngojabula be-excited athi uphi. Ngithi mina ngitshela ukuthi abovakasha akhumbuleni acabangele. So walengane le lokade ahamba ubungazi umazi since then akazabuye even after ingane. Angiyazi nokuthi ubaba yibani. Angiyazi nokuthi yabo. Angiyazi nokuthi ucinga ama-newspaper that time. yebo ngizokukhombisa ngosebenzela naleli newspaper. Angiyazi nokuthi akuphi isibongo lena. Lapho i-environment osebenza kuyona usuyagxeka njengoba uhlulekile abazi nenkinga obhekene nazo. Angiyazi nokuthi akuphi isibongo.
afike umuntu ingane ayifundi ihlele ekhaya kodwa ukhenele kanti naye inkinga e-home affairs ukuthi so sikhohliwe mama ngiyabona ukuthi nesikhathi esintshontshe ngaso lapha sogedla la siyakhona. I've spoken to the provincial manager. She said I should indicate that the department has a protocol. So I cannot respond to cameras. It's only the spokesperson for the department that can respond. Okay. Yes. Okay. Okokuqala usemsebenzini wakho every day. Yes, ma'am. Ukwazisa ukuthi we are recording sisuke sikwazisa okungasho ukuthi umsebenzi kusafanele uservice ngawo awusuzowuyeka wona. Sithe kuqala sifisa ukwazi ukuthi under normal circumstances kwenzakalani. Lokho doesn't implicate anyone. Ubususho-ke ekhonini ukuthi hayi you have knowledge ye-file ekukhulunywa ngayo ubazisa bona. So that doesn't take away right yokuthi ugogo asizakale kwicase yengane. We understand. Because if there's a need for them to engage ngoba there's into yokurekhodwa, then you can do that nesikhathi senu, or you can arrange indaba ye-PR and communications with regards to into, because asi-edit kwanto esikhuluma ngayo ukuthi sikhiphe wena ungayitholanga i-chance yokuphendula, it's unfair to you. Siyakwazisa, but if you choose to do that, it's your choice with your department. But nonetheless, ekugcineni masiphuma uyafana nawo wonke umuntu bekade efike downstairs njengoba esefikile for the past 4 years. Bekufanele ngabe usizakele. With Home Affairs, since ingane etholile for the past 4 years une-problem yokuthi ingakwazi ukuthi agcine esizakele. It may be ifile mhlawumbe ifike kuwena ngesikhathi esifike ngaso, but yena i-challenge yokuthi athole i-identity yengane noma i-birth certificate, it's been 4 years already. So ikhona ekhulunywa ngakho. So njengoba sifike ngoba sizofisa ukuthi size ukuthi if fanele asizakele yini kufanele yenzakele, uma ingenzakalanga i-problem ikephi, because sinabantu thina kumanje sine problem yabantu abanama-IDs esingawazi bathole kanjani bengabangaphandle but abane-problem. So that if there are things ekufanele ngabe uzenzile, fanele aphuma yozenza yena, so that at the end of the day wena njenge-70 public servant ekugcineni ukwazi ukuthi umservisile. So akusiyo-ke i-camera engabe kuthiwa iyona esekuthiwa isisendleleni yelungelo lengane le engakwazi ukuthi isizakale at the end of the day, because ukuze kufika la sekufika khona thina, it's because kune-process where we will need to find out what went wrong where. We understand it may be her side, it may be your department side, or wherever like a problem khona. So it's not about you at the end of the day. Fanele wazi ukuthi akuzi ukuthi usuthe wena nana, it's about yena umzukulu egcineni ukuthi akasizakala. And njengoba simkhiphe emsebenzini size ku-department yakhe yena unezakhe naye umbona nje nawe usephendulile kubona amakhamera ezakhe eqondene naye. But wayesekhulumisa udaba lomzukulu ukuthi hawu nginenkinga yokuthi umzukulu une-case 1 no 2 no 3 no 4, because u-HQ wakhe ufikile ngenxa yokuthi kunabantu esibashiyile esibhedlela amasosha la amanye ngoba baku-department eyodwa ama-military veterans no defense u-SNDF. So kunesibashiyile esibhedlela kubona basabanyanga besides isilinde abaphathi babo because of i-case ebathindayo ngenxa yokuthi abakafiki nge-break yakhe ngesikhathi ethu uyasibikela asishone khona sizwe udaba ukhuluma ngalo same time. So sifike kanjalo. Now kwenza ukuthi-ke ekugcineni sisukela sisuka khona yebo, but kuyilungelo lakhe wonke umuntu ongene kuloya mnyango ukuthi akasizakale, camera or no camera. We understand. So it's a matter of ukuthi uphendule okufaneleke, because at the end of the day umphathi wena la. And ngenhlahla kuze kufike kuma-board interviews nani mina nje kwami was to find out ukuthi nokuthi uma ukuthi khona umuntu okufanele adonsele ifoni amsize ukutela namba bani abo counter number bani or bani, that's it. If kukuthi that's the process. If it goes beyond that, no kudinga ukuthi kuhlanganise 1 no 2 no 3 no 4 kube lokho.
uma ukuthi yini enye issue kube lokho, because at the end of the day it's into ya every day iyona into enivukela yona ekuseni ithi nizoyenza emsebenzini leyo iyona kuphela ezokwenziwa. Uma ukuthi ibe ama-challenges abeke phi, how can you meet each other halfway? Ngifisa uku-understand futhi ukuthi ungacabanga ukuthi I'm about her ozobhekana nani. It may be about you, kufana ngabe ubhekana na, but ekugcineni kufanele ngenze sure. Remember I said I'm from the stakeholders office, meaning each and every stakeholder in my space isibalulekile sekugcineni asigcine sibe right. It doesn't matter if it's you, your seniors, uyena, umzukulu na whoever. We understand. Ngisho ngafika enkantolo kwabameli bebhekene bekodwa lo kufanele alwe nalo mina egcineni kufanele ngenze sure ukuthi all of them they are okay. We understand. So kuwe kuzosound like we are being defensive yet you are not supposed to. We understand. And already nokula office uvuke ekuseni uzokwenza umsebenzi. Part of umsebenzi it's what we are talking about. That's the reason why we're here. So sengaba unfair ukuthi uzongasizakali because your seniors akhulumisa into ye-media which is not a priority. I-priority ukusizakala kwakhe. Can I respond? Yes, ma'am. When Mama came, she was interviewed by a panel. She was not interviewed by me alone. So Okay. it's a panel of 3 or 4 members that interviewed. Okay. Yes. Okay, i-process, asikhulume nge-process. So yakuma details kamama. I-process under normal circumstances, ingane isima kanje, umisumu isima kanje, this is the process. I-reason for interview, you want to establish 1 or 2 or 3, 4, bese uhamba ufika la. Roughly, uyayithatha plus or minus 3 months, a year, 4 years, or whatever. Kodwa in the case kama, kwenze 1 or 2 or 3. Then perhaps that one can assist us. Bese iba ukuthi okay, then what's the way forward? Yeah, understand what has ziluzolala. I understand. Yeah, so you know. I understand that one. Mm. But I'm sticking to what my senior said to say Okay. as a spokesperson. So if I can give you the number, then you can call them. Mhlambe uspokesperson, I'll leave that to you as the officials ngaphakathi. Nizosale nikwenza uma senifuna ukukhulumisa lento engizobe sengikhulumisile nangadlule. Okay. I'll repeat myself. This is your msebenzi every day. Uma uvuka ukholelelwa lokho uthi uvuka uzokwenza lokho ukusevisa ugogo nomunye. So usefikile ugogo udinga service. So if there's anything edinga ukukhulunyiswa u-PR because ngithe wena ngiyakurecord, if bengicima this camera, does that mean usuzosiza or ngekusasiza still because you still need to consult with the PR because say i-license hlukanisa khona ukuthi size nge-media because there's a story. Remember, we are not media. We are understand. Ngenza umsebenzi wami and wenza umsebenzi wakho. But for the purposes engubikele wona, we are recording because ekugcineni zigcina zinezinto ekugcineni ukuthi ubani uthe ubani wenza and what not. We are understand. So as a result, ngiyakwazisa because uyi-public servant and the stories of a public interest. Ngaphandle kwalokho, it's part of my job ukuqinisekisa ukuthi these parties lento engakhulunywa umuntu ngaphandle kunama allegations awu 1 or 2 or 3 niphuma kanjani kuyona. So awuna reason yokuthi kuthiwa you are hiding or akasasizakele. Ngifisa sidlule lapho because uma ngiphuma mina ngimshiye ngasizakele kanti ilungelo lengane ukuthi isizakale sekuwukunye and mina kufanele ngibe phakathi la ngizokwazi ukuncedisa khona ukuthi la enthuke nishayisa khona kubekephi. If it means we must communicate with the ministry yenu because kune problem engabe ithinta umthetho ke manje noma ithintani, but I need to establish that qala ukuthi ikuphi problem so that once I've established the problem, if I have to intervene to abantu abangaphezulu kwalokho, as we are referring to the board, i-board eka-Home Affairs, right? I-board yama-members ekufanele ahlalele kwi-panel for what purpose, eyayihambe kanje esikulesi stage because kwenzakele 1 or 2 or 3, I understand. If when une-challenge also with the board, chuthi problem ikephi where I have to escalate the matter to whoever because mina ngeke ngingakwazi ukufika kuyena up to number 1 of the country, we understand. So one, it's a matter of ukwazi ukuthi what transpired
yini ecause ukuthi kuze kube isikhathi esingaka ingasizakela ingane? Is it her only problem wherever la ifanele ngabe usizakele khona yena bese yena elungisa lokho? It's not about her. Yabona bekhona ukuthi ufike nama kusho ukuthi uma nile yena ngisezokhuluma naye. Uma ukuthi ungitshela istory nginesiso ningitshele kuyisona uyena one problem njengamanje kusokufanele sidile naye. We are understanding. So yena fanele nisebenzisane at the end of the day so that lo muntu ongenacala ezoba right. Nikhonela khona lokho nonke. Unerole yakhe kufanele idlale ezugogo na ifike ngendlela efike ngakhona unerole yakho because ekugcineni mangathiwa uyadila ingane yakhe fine. But uma ngathiwa uhamba la fika khona I've had enough nami ngikhathela esithi vele ihluphe kwayona ingane. Avela digila shone khona but ilungelo layo the government has contributed. Remember your government Njobula. The government has contributed ukuthi thina sibe nezingane egcwele emgwaqeni unnecessarily. Only because of the protocols, what went wrong where? It's not an issue to follow the law. It's not an issue to follow the procedures and the processes and the protocols. The issue is the how part. We are understanding. Yes. So as born with inking so that isizoya lapho. We are understanding. This is solve a law. Yes. Yes. Please. Bese thulande yona sizwile nje uyashona namaqhosi izithayo yolanda yona. Can I request that you step aside so that I can log then I go downstairs to the file? Okay. Sizobuya sibuya sikhona. Sit up. Siza khona. Okay. Done. Khona ndawo hlala khona. Unamasofa. Sentaza kangaka. Just this.